Mphakathi umuhle wase South Africa. Kade ngibuka le video ngisitishela abafowethu. Anihambeni niyobheka abantu enibaziyo ukuthi ba comment bathini la. Kuusizi. Eqinisweni lilonke bafethu msana ukuzonda amaphoyisa uma enforce imithetho esike ikhandwe osopolitiki bine nabavotela. Ngoba labo sopolitiki bathi ba representa nina. Le mithetho eshawa la kuthiwa imithetho efunwe yinina. Amaphoyisa umsebenzi wawo uenforce leyo umthetho ke. So guys, ngi against yonke le mithetho nami. Kodwa abafowethu asikwazi ukuthi sipraise amaqembu ezepolitiki a representative neparlament okuyiwona ahleli nalemthetho lemthetho okufanele igcinwe ngamaphoyisa bese amaphoyisa amasegcina leyo mthetho bese sithi thina abafowethu laba bangamaphoyisa ku right mabebulawa. Bafethu kumbi kakhulu ukuthi thina ama South Africans engathi le gang yangaphandle uma ibulela amaphoyisa ethu la sithi thina shushu. Kurong kakhulu, kurong nje kahle kubulwanyana. Kubulwanyana ngendlela eyisimanga and abanye ke babone la video nami be comment nonsense. Ngiyababona la kulama comments ba commenta Jesu. Kunginika ithuba ke lokubona vele labantu bazilwanyana. Ngifisa sengazi ukuthi iNkatha Freedom Party nemayibuye bengawaeda lama policies alisana nama foreigners la eSouth Africa benga-add indaba yama foreigners kuma policies zabo abawaphusha abazokampenela ngawo ukhetho. Be-ede indaba yama drugs kuma policies zabo bazophusha ngawo ukhetho. Be-ede indaba ngithe nama foreigners ngathi ama drugs bese kuba indaba yama tender ukuthi avalwe. Ngoba kubukeka sengazi ukuthi amaqembu lawo esiwathembayo afana no-EFF no-ANC bayahluleka ukurepresenta thina kunalokho bafuna ukusifundisa ukuthi nafanele sijatshuliswe yini ezweni lethu. Bafuna sijatshulise, bafuna ukuthi basifundise how to feel ngezinto ezenzeka ezweni lethu. Those people are not representing us. They are representing amakwerekwere. They are representing iziphulamthetho. They are representing ama-drug dealers. They are representing osomatenda. How can you say you are representing us as South Africans? Siyasho nje sithi sifuna unhlahla mkhwanasi when nina nithakaxoshwe. Siyasho nje sithi eyibhedlela zethu asiwafuna amakwerekwere siyavala ibhedlela zethu angangeni. Nina niyeza nizobopha thina kunokuthi nenze bonke ba comply. ANC uma ningaphaphami ngeke nize nilibone lidlalayo ngiyanitshela 2029 ngeke nilibone lidlalayo nina ngoba nina senisiphuza inyongo.